Wamadlamini. Awushayela lokushanyela kahle lokhu ubhizi ubhekana nendoda enqunu lapha. Yini inkinga yakho? Uhlule ukubheka mina ngisekamelweni ngithi ngibheke nakho uyahluleka ungibheka. Uyangishalazela mongibheka kodwa ukwazi ukubheka le ndoda la elapha yayinqunu. Unebhiye. Ubhedi, umbhede musungushiye endlini. Hayi umbhede, ubhiye intshebe. Oh! Ona Madlamini, yizo lezi zinto olibheka ngeke ungakho ubhontshiswa musha lapha ngoba ubhizi namabhedi wakho lawo. Awukahle baba. Hamba phela. Wona ntebuho njalo uya kuba nqunu emgaqweni. Uya ngoba usithathela abafazi. Uya kuba nqunu emgaqweni. Wena ngizotshela uma wakho uthi wena awufuni ukuqoqa. Ngiyacabanga.